Bafowethu nginibingelele lonke emakhaya ngithi what you don't know is bigger than you. Into ongayazi inkulu kunawe. Wenganza kwethu ake sibheke eMiddle East, amazwe aseMiddle East anezimpi. Impi ekhona lapha eIran ubhekene noIsrael kanye neMelika. Zinganza kwethu osekwenzakalile ke njengoba kumhla ka-19 March 2026 osekwenzakalile kuzosa kube inamhlanje umhla ka-19 indaba engenayo yilezo ukuthi izwe lase-Israel neMelika bahlasele igas plant yase-Iran. Bahlasele babombatha igas plant yase-Iran. Okusho ukuthi bazama ukukhinyabeza izwe lase-Iran kumnotho wayo kwigesi ngoba liyizwe elistrong kakhulu ku-oyela nakwi-gas. Amazwe amaningi ke laphana kwa eMiddle East such as abona o-Iran and Qatar no Saudi Arabia. Amazwe kakhulu anawo kakhulu oyela kakhulu futhi kanye negas. So ke ngokuhlasela kwabo lapha iIran isibisikhipha ke isimemezelo ne-warning ukuthi bonke abantu abasebenza kwi-oil refinery yase-Qatar nabantu abasebenza kwi-oil refinery eSaudi Arabia noma i-AU i-United Arab aba-evacuate noma abaphume ngoba bazoyiphiniselela ngesikhulu isihluku. So ke isexwayiso abasikhiphile basibhekisa kulamazwe ase-Middle East esengiwabalile. Kuxwayiswa yona i-AU ne-Saudi Arabia ngokunjalo i-AU ne-Qatar. So ke okusho ukuthi izo retaliate ke ilokhuzane i-Iran ngokukhulu ukushesha ayizokupholisa amaseko. So ke ukhona ke omunye oke wangibuza ukuthi ayi ngiyakuthemba impela bomusomi kodwa ungazi ukuthi uveza iside elilodwa. Ngase ngiphendula ngathi hayi usho ukuthi awungilaleli noma ungizwisisa kahle usuke uza ngokuzongilalela mhlambe ngenhliziyo ukuthi ungilalele ngendlebe ngoba kunomehluko umuntu okulalela ngendlebe nomuntu okulalela ngenhliziyo ebese ekulalela ukuphendula. Lo muntu uzohlala njalo ezokwenza imistake mangabe esekuphendula. Lana ngikhuluma ngezimpi ezenzeka kumazwe nokwenzeka nokuthi ubani ohlaselile nokuthi ubani o-interceptile yabo. So ke njengoba ngiyiqala nje udaba ngiqala ngokuhlaselwa ukuthi namhlanje kumuntu ohlaselile uhlaselwe indawo igas noma isizinda segas yase-Iran. So i-Iran isiphendulile yathi yakonfirma yakumemezela lokuthi kwenzekile ngempela. Yase ikhipha isimemezelo sesixwayiso sokuthi ngoba izoyiphiniselela abantu abasebenza kulezi izinda zika-oyela eQatar ngokunjalo izinda zika-oyela sase-Saudi Arabia i-AU ababasobhe abantu abasuke abantu ngoba inhloso yabo akusikhona ukubulala abantu or humanity kodwa inhloso yabo ukuthi beshaye isizinda sika-oyela ese-Saudi Arabia nese-Qatar ngokunjalo. So ke indaba ke bafowethu lezi eziqhubekayo engezinhle kuthina njengabahlali ngoba bafowethu nikhumbule ukuthi ukukhuphuka kuka-oyela ukukhuphuka kwezinto eziningi. U-oyela uzoqhubeka ukhuphuke njengoba ubusukhuphukile since iqale lezimpi. Ukukhuphuka kuka-oyela ngiyaphinda kukhuphuka izinto eziningi. Ukukhuphuka ka-oyela akukhuphuka upetrol kuphela kodwa kukhuphuka into eziningi including nokudla ngoba indlela zokuxhumana ukudla kudeliver izimoto kudeliver imkhumbi esuke endaweni ehlokohlukene izinto ezifikela la kuyihaba yaseThekwini zithathwa zilethwe emkhumbi zithathwa ama trucks
zikuyise ko Cape Town, zikuyise ko Johannesburg. Choose me. So ngempela ukukhuphuka kaoyela, ukukhuphuka kwezinto eziningi ezizokhuphuka. So ke kuzosiphazamisa ke kakhulu kwezoku xhumana nezokutravela kanjalo nabantu ke nje bakithi abase eMiddle East yabako Saudi Arabia baningi engibaziyo abase Saudi Arabia nabasebenza eQatar bakhona futhi engibaziyo abakhona khona lapha eIran abanye bavelile la kwi-inbox yami ukuthi hey nomndayi siyakulalela kodwa sinenkinga siyisaba sithukile bafowethu hlalani niphephe lapho enikhona engingakusho ukuthi soqhubeka sinikhulekise sinikhulekele ngoba awukwazi ukugijima ubalekele ushiya umsebenzi ubaleke ngoba lempi asiyazi ukuthi izo escalator iphele nini izophelela kuphi kanjani kodwa bafowethu uNkulunkulu anivikele unprotect umusa kaNkulunkulu la ifavor kaNkulunkulu esithemba ukuthi izonembatha inivikele ukuthi ningalimali kodwa kufanelile bafowethu nisebenzele ingane zethu ngoba nathatha isinqumo sokuthi nihamba niyosebenza nani ngazi ukuthi kuzokuhamba ifika isikhathi sezinto iyaqhubeka lempi bafowethu asiyazi ukuthi izophela nini isaqhubeka futhi iescalator ngegiya elinamandla lempi yalaphana eMiddle East ngoba njengamanje kubheke ukuthi kushayeke iIran noma kushayeke uIsrael kodwa siyababona amazwe ukuthi ayashayeka njoba kuvelile ukuthi ngomhla ka16 kunebhomu elasuka kuthi wasuka khona kwa eIran la yoshaya ingxenye yaseDubai okusho ukuthi iDubai yakwazi ukuvika kwase ukuthi izicucu zebhomu zawela kwipetrol refinery yakhona lapha eDubai airport kwashayeka yona indawo yelokhuzaneni ye-airport so ke indlela aba-athekhana ngayo i-strategic ngoba ishaya kakhulu izindawo zomnotho mina ngangithi kuzobheka ukuthi izindawo ezizingqalazinda indawo zogesi nozo-oyela nezegesi ezisiza abantu azisushawo kodwa manje ngathi bathi take the limit off so ke kushawa kwasani njengamanje engikuqaphelile nengikuthandile okwenziwa iIran ilokhu ukuthi ikhiphe isixwayiso ukuthi no ngoba siyesa sizohlasela make sure ukuthi abantu baphephile abekho lapho sizofika sizohlasela uma sihlasela asifuni ukuthiwa kushaya umuntu kodwa sifuna ukushaya ingqala sizinda yenu elapho okuyiyona esetshenziswa abantu baseMelika ngoba kahle iMelika iinveste kakhulu bafowethu emazweni aseMiddle East kuoil kanti futhi iMelika nganza kwethu inama reserve tank amaningi awungawayo nje aseMiddle East so njengoba ke iIran izobombarda lapha ayizobombathela ukuthi ibombatha mhlawumbe izinto ezi-owner okay izinto eseSaudi Arabia kodwa ama reserve tank asekuphi ase-America yabo lempi bafowethu kahle omunye uzocabanga ukuthi mhlawumbe lempi verse into esitshelwe ngayo someone would say to lewo iphakathi mhlawumbe yama countries indaba ye tribal omunye uzocabanga ukuthi indaba ye religion omunye uzocabanga ukuthi indaba ye politics and stuff like that too many public stories eswatshelayo ngale ndaba yalapha eyenzeka laphana eMiddle East but iqiniso neqiniso ngempela lithi iqiniso into elwelayo la uoil igolide idayimani ikhabhathi iuranium nelithanium and onke lama chemicals are rare ukuthi uwathole noma isiphi isizwe futhi lama chemicals ayohlale elwelo yingakho nalana eSouth Africa sinawo some of the chemicals engwabalile such as gold and diamond we do have but hobana abawaqhoqobela ama companies acontrolwe iyona iMelika kuphi khona la eSouth Africa sizobuya ke nomunye upart 2 oyimemezelo zalempi yalaphana eMiddle East ephakathi kweIran neIsrael neMelika ukuthi